Abanye oSomabhizinisi baseThekwini benza izaba zokulwa nokubhebhetheka kwegciwane COVID-19 emva kokuthi abezindaba zeSABC bevakashele ehostela iDalton ngesonto eledlule. oSomabhizinisi bavakashele kulelihostela banikela ngezibulala magciwane eziwuketshezi babuye baluleka izakhamuzi ngokuhlanzeka. iDalton hostel yakhelwa ukuhlala abantu abangu-1500 kodwa leli nani kuthiwa seliphindaphindeke kathathu. Kwamanye amagumbi abantu bahlala babe yishumi bebe besebenzisa indlu yangasese eyodwa. Le ndawo ingcolile, inhlanzeko yinto engekho. Ithimba loSomabhizinisi livakashele kuleli hostela namuhla ukuzolula izandla ngezinto zokuhlanza izandla. Abantu bakujabulele ukuthola lolu sizo olusuka koSomabhizinisi noma osozimboni bendawo. Siyajabulela futhi sibonga kakhulu ngoba manje sibhekene nenhlekelele yalesifo lesesiqeda abantu. Siyabonga kwi-Business Forum lesilethele kona namhlanje mhlawumbe kuzokwazi ukuba nomehluko ukuthi noma sithi siyaqala khona obanazo ngoba sihlezi ngasonke isikhathi sibaxwayisa abantu ukuthi abaqikelele ukugeza izandla. Sekunxuswe ukuthi uhulumeni abhekane nezinkinga zabantu abahlala emahostel okukhona kuzo ukugcwala ngokweqile nezindawo. Kubalulekile ukuthi njengosomabhizinisi bendawo silibambe iqhaza elibalulekile ekutheni sibone umphakathi waseDalton uthuthuka. Labo somabhizinisi sebephuncele nabanye ozakwabo inselelo yokuthi basize abantu abantulayo ukulwisana neCovid-19. SABC eThekwini.